nathi bantu besifazane siyayisibuka inyathelo ikababa egcekeni bese sifisa ukuthola ingceze efana ncimishile lezenzo ikababa niyezwa ngiyaye ngithi mina kunabantu abazi ukuthi uhlaza kabi ubani ngathi ingceze kwazi uvela ihleke nje uqhamuka ingceze ithi ave ehlaza umfazi wakho wawumenzani uzabe ehlaza umngani kwakade kwenze njani uyabona ikhanda lokumngani uthi uhlaza uhlangana nengcezi ithi hey ave nomusa umngakho unomusa makiwani ubaba wami wejwayele ukuthi akafunekani nje unkosikazi ohamba ehleka ungazi uhlekani unkosikazi akayihleki into engahlekisi niyazwa amakhosikazi lile ngami ngiyanipheka lapho ngithi ngifuna ngidazi inkani nje niyezwa unkosikazi akayihleki into engahlekisi uthi engayihleki ebenenhlonipho nokuthobeka niyezwa kufuna noma umuntu ethi ave ehlaza bese kuthiwa kodwa ubusumenzeni uyabona unkosikazi onomusa ulongo lo nkosikazi khona lento ayedansa lapha namangcezi angawazi nengcezi enomusa ngizonda kabi ingcezi enomusa mina hayi bengiphelezela umamkhizi uyofuna imali akuba wena si-debt collector wena isiqukaqha into ithi uma ngabe umuntu efuna ukukhuluma nomyeni wami akaqale kimi umfazi athi mina niyangizwa lapho hey shayani izandla makhosikazi niyangizwa mani ayikho inkulumo engcezeni yomuntu wena evela ukhamisa wemkhizi lalela-ke bengifuna ungiphathele uba wena ukhuluma nengcezi yami nginelungelo lokubhoka nje ngubhoka ukuthi ubulandeni hawu ave ehleka kahle umyeni wakho wawumboni menzani umyeni wami wena ngiyafisa amakhosikazi siyibambe leyo ukuthi kusuka manje kuyaphambili imfundiso esinika izingane zethu ingane akushiwo ukuthi ingane ngoba uyizala eswini niyangizwa ngisho nami umama nje wakamakhelwane unelungelo lokungikhuza mangiphambuka athi ingane ngathi usuyaphuma esandleni buyela ngapha ngani yami kanjalo nobaba ubaba akabe ubaba enganeni angababi asibafuna babababayo ubaba kumele ngabe uyakududuza izandla zikamalume inameva ziyahlala ngiyafisa wemkhaya manikhuleka la nikhulekele nje ubuthaka bamangceza niyezwa ngikhulekela ubuthaka bamangceza uthi uhlangana nobaba ongaphe kwababa wami athi sawubona ngani yami kodwa ungeke ngikali ukuthi ngehlelwa yini uNkulunkulu ocebile kodwa ubani lona ikhehla nje livele lithi hawu kodwa isimo sakho ngani yami udawuna kuzobulala ikhehla ikhehla kudala lalinalo ilungelo lokusho ukuthi awukhona ngane kama ngongishikilele mntanami ngoba lalibuka umntombi bakho bese lithi ngikufisela inhlanhla uthola umyeni wokuhlonipha hayi la wensuku zokugcina hawa mangceze ensuku uhlangane nekhehla liyithathatha wawubona umuzi webhutshwa wena lithi my girl kusho ikhehla lapha ngakithi akekho my girl akudlalwa lapha enkandla my girl wenzeni lo mina vela ngisikhuluma nesilungu lezo kuze izinto zasemhlabeni inganingeni mina ingane zakithi enikhona la ngisala ukuphanda isilungu kuze kudlule esitobhini niyezwa ayifuni ngale khuluma isilungu mina izidlule ekhaya idlule ihamba lesilungu niyithatha apho lonto eniyenzayo ilamagama esingisa esigaxelisa you are so sweet ngisweet makwabo ubawe mina waqala wakhuluma nami wafaka isilungisa ngiphatha konzulwane kusukuma ikhehla lithi lala ngale mntana mayikho lonto leyo ngifuna isilungu usivakashele niyezwa isilungu sisibekela ukuyofeza nikona kungasebenzi nje ngiyafisa kuvuka umuzwa bese kuvuka unembeza kubantu ngoba nani makhosikazi sekunezigigaba zenu ngiyazi lilimele niyezwa kodwa msana ukwenza kuze kudlule ekhaya umuntu esifazane uyena oletha umuntu emhlabeni uyena obazi kahle ubuhlungu niyezwa musani phela ukuphenduka odevil
umuntu wesifazane ngiyambeka indaba uthatha indaba wayizwe egoli uthi la ngiyombamba khona wami uyongibona kahle mina bese nibuyisela kuze kudlule ekhaya uyangimangaza wesifazane ukwazi ukuthatha umphefumulo yabona nganza kwethu uyangimangaza wesifazane ukwazi ukususa umphefumulo abona ukuthi awufanelwe ukuphila nezwa uma ngabe noma inini ufikela la ukuthi khona ukuthi fithithi ukuthi mbulale ukhumbula ukuthi wena umama wazala kunganjani lento mayenziwa kweyakhe ingane nezwa ikakhulukazi la silimele khona la silimala khona egameni lothando ngijabulile ngibona usisi usiphumelele anganimusa khona usisiphumelele kunendatshana yakhe engayizwa kodwa mbheke ukuthi muhle kanjani ngambuka ethula ubufakazi nje ngabuka ngathi nayo ke imbokode sifunayo thina niyangizwa imbokode ngisho ngayijikijela ifika izinze lapha uyijikijela lapha ifika izinze ithi angihambe kwamina niyezwa ngiyafisa ke makhosikazi ke sibuyele ubuntu kuvuka unembeze enhlizweni zethu niyezwa mfana mina ngikhumbula nje ngishaya umuntu awu nihleka kanti ngiyashana awu nami makhosikazi kanti ngangishaya bani ngoba ngiyilungele mina kulungile nganza kwethu angibonge kakhulu kusomnala ngingehlele ngezansi DJ awungikhiphe ngewilense bese ngehlela ngezansi awungikhiphe ngewilense lapho ngithi uphosa uhande ngiphelwe icala nezo kanti mina nidlali lezi ingoma zesiginci ani ngikhuphula ngogatsheni lapho nezo